Sanibonani MC Menzisto. Bafowethu sikhuluma into eyodwa njengamanje. Ngithi ngizoni update ngokuthi sasikhulume ngokuthi ngomhla ka18 okuzobe kumgqibelo lesiyakuwona. Umhla ka18 siya eMlazi kubo kaSenzo emndenini wakubo kaSenzo Meyiwa. Siyaqinisekisa ukuthi uhlelo njalo liyenzeka. Mhlambe ke ukucacisa nje ayikho transport ehleliwe. Kodwa sifisa ukuthola nje amasosha azothi cha thina ngapha ngakithi sizokwazi ukuhlangana mhlambe sibe babili sibe bathathu or sizokwazi ukuhlangana sibe bawu4 or ngizokwazi ukusuka mina ngedwa. Sasicela nje abantu abazovolunteer abeyizele nje ngoba asinayo i-transport ehleliwe, asinayo akwazi kwanami nje ngizobe ngisukile ekhaya ngigibela lamatekisi. Kodwa abanezimoto siyacela ukuthi umuntu angamphatha noma babili noma bathathu. Uma kukhona futhi abangakwazi ukuhlanganisa itekisi bengayihlanganisa beyikhokhela imali beze khona. Kodwa nje loyo okwazi ukuphumelela siyojabula kakhulu. Kodwa ke noma bekuthiwa sibangaki ngicabanga ukuthi sesikhulume kakhulu la kuFacebook sikhombisa intukuthelo yethu ngokungenzeki ukubulungiswa ngecala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Kodwa sekuyakhanya yabo nje abantu abalandela ama proceedings adlanga commission nokuboshwa kwaleli iphoyisa lakwaNkosi elitholakala nenqwaba yebhamu nemali. Kukhona ukukhanya okukhona okuvelayo. Kungenzeka kube khona sithi siyalala sivuke sekungokunye ngoba into esifunayo ukuthi kuboshwe laba bantu kuyibona ababulala uSenzo Meyiwa. Into eyenza ukuthi siphakame kakhulu ingane zakwethu ukuthi ubufakazi bukhona kuphela amaphoyisa ayesaba. Ilokho nje kusisukumisayo. Ubufakazi bokuthi ngobani nokuthi uSenzo Meyiwa wabulawa kanjani ngasibhamisini kanje yonke into ikhona phela amaphoyisa esebayo. So sifuna imashi yethu ibheke lapho. KwaSenzo Meyiwa sizobe somemezela usuku lwemashi. Njengoba siya khona siyothola go ahead emndenini ngoba kuneyintatheli ezibhala ezinye izinto engelona iqiniso. Masikhuluma ngemashi bese zona ikhuluma ukuthi igroup le eyimashela umndeni umndeni kaSenzo Meyiwa wona uhambisana nalento eyenziwe enkantolo kanti bakhuluma amanga. Ngemashi amalungu omndeni kaSenzo Meyiwa yiwo azobe ehamba phambili eholy march ngelanga imashi yobangana. Yiwo umndeni kaSenzo Meyiwa bazoyisholo kodwa bona ngomhla ka18. Bafuthu siyacela ukuthi nisichase kakhulu kulento esiyenza ngokuba khona kwenu. Simema amasosha ke la ngoba niyazi ukuthi umuntu okhulumela indaba yecala kaSenzo Meyiwa uyabulawa. Close to 20 abantu engibazi yasebefile nani niyabazi including amaphoyisa including everyone. Kuyabulawana la le gang eyoShedrack Sibiya. Mhlambe niyabesaba ke nina thina sinikele ngemizimba noma bengasibulala it's fine but as long as ubulungiswa ecaleni kaSenzo Meyiwa benzekile. Ihlazo ongazange ulibone eSouth Africa yonke njengoba ingaka nje kukhona ngisho abantu abazi law, kukhona ngisho abantu abagogodile. Kodwa ngisho isiduphunga uyazi ukuthi ngisho umuntu o mental ill la ekhanda uyabona lento eyenzeka lapha enkantolo ukuthi akusiyona. Ayidingi ngisho umuntu ofundile, ayidingi ngisho umuntu ohlakaniphile. So ke singabanye abathe ngeke bevume ukuthi eSouth Africa ngabula umfana owayedume iAfrica yonke, owayedume ngalendlela bese kuyathuleka. So ngomhla ka18 ke siya kwaSenzo Meyiwa. Good people, we have received ama concerns about the language that we use in preaching this gospel. Some of the people who are supporting the march, they come from
I won't mention Eastern Cape ngoba the Eastern Cape, I mean the Xhosa speaking people and the Zulus ulimi olulodwa lolucishe lifana. There are Tswanas, the vendors and the Pedis and other ethnic groups that they are they have sent us a lot of messages to say we must also express, at least we must also preach the gospel of justice for Senzo Meyiwa in English so that they will be accommodated. We'll find some means because when you touch the issues or when you are talking about the Senzo Meyiwa, that guy was a national figure. So when we are talking about the name of Senzo Meyiwa, you are talking about the national assets. Njengoba sazi ukuthi South Africa is made up of different ethnic groups. So siyaxolisa kakhulu, but we'll try by all means to share the message in both in English and in Zulu, as well as you guys. We are inviting the Xhosas, the Pedis, the Swatis, the Shonas, the vendors, to spread the word. When we write on those who are able to hear the Zulu, they must translate it to their language so that others will hear. Nisixolele when we speak a broken language, English, I mean a broken English. This language is a colonial language. It was imposed on us by the settlers. So we asinayo inkinga engako nokukhuluma isingisi esibhedayo, asinandaba nalokho ngoba akusehlisa isithunzi. We know some of you umuntu ekhuluma isingisi esibhedayo niyamhleka thinking ukuthi khona isithunzi sakhe nobuyena obehlayo. English is a colonial language. Saphoqwa ukuthi size sixhumane nje ngayo, otherwise ngabe likhona ulimi lwethu esixhumana ngalo singabenguni. Bafowethu siyabonga kakhulu, siyayithola support ngemashi, siyayithola kakhulu. Nakho okubalekile sasicelile ukuthi abazofika abangakhona, well noma ungakhonanga ungayifikela nje ngoba asidingi vela kuphoqekile, kodwa sasihlela ukuthi masifika lapha eMlazi kube khona umama esimphathela khona, sifuna ukumphathela igrocer. In fact, well ke abanye bathi hayi ukudla ngeke akuthembisi and all that. Well abanye ngibazule bekhala ngokuthi siwashare ama banking details kamama kulabo ebebefisa ukuthi ayibona bengaphosa bekude ngoba ngeke beze kodwa bayozwa ngomhla weMarch. Siwashare ama banking details. Abanye bakhala ngokuthi kufanele sifake ne-link number ngoba sifake i-account. Labo abathi bona bengeke bekwazi ukuphumelela kodwa abanesifiso sokuphosa o10 in the account, nansi i-account sishareile la. Kodwa ke i-card lika mama, i-account number ayibonakali kahle kodwa kuyabonakala, it's Miss NG Meyiwa. I-account number ibhaliwe but sizoyibhala la kwi-caption ukuyicacisa, but muyibuka uzobona ukuthi ikhona lapho engabonakali khona kahle, kodwa mase siyibhalile la ku-caption uzobona ukuthi iyafana nale ebhalwe lapha phezulu. Uyilande nje la kwi-caption la isoyibhala khona uCapitec, kulabo bayokwazi ukuthi bephosele umama. Siyabonga kakhulu bafowethu, asidibane ngomhla ka18 isikhathi lapha na sicabanga ukuthi kuba u1, senzele ukunika nalabo abasuka kude ithuba lokuthi befike kungakaqali into eziningi. Siyabonga kakhulu bafowethu support yenu. Thank you.